Kule presentation ngifuna ukufocusa ku factorizer ama quadratic function, ama quadratic equation ane coefficient engawona u1 ngoba sijwayele ukusebenzisa ane first order coefficient e1. Mhlawumbe sithi x squared nombani. Manje asithi 4x squared plus 25x minus 21. Lento senza la ibizwa ngokuthi factoring by grouping. Yindeke kunalesi ijwayele kodwa iyafana icishe ifana indlela esifactorize ngayo. Siyabona ukuthi la sine fourth coefficient instead of kuba no x squared lesijwayele kuba sisino 4x squared. Kodwa sabona 4x squared wethu uyi perfect square no 25x uyi perfect 25 wethu uyi perfect square. So izokwenzeka equation yethu. Umele sibheke ama factor e product ka 4 no negative 21. So a times b asithi equals 4 times negative 21. Lokho kusinika negative 84. Ebese a plus b usinika melo sinike positive 25. Positive 25. Nanku 4 wethu ebese nanku negative 21 so uthathela. Yeah. So bese factorize le equation yethu. Asiqale ngokubona ukuthi u4 ngena kangaki la u negative 84 I mean uma u divide ngo 21 uba sothi ama factors ka 84 u1 no 84 aqaqane kakhulu u1 ula eduze 84 ule so ngeke kubuwona ngoba phela kumele u2 no 42 nabo babaqaqane kakhulu ngoba phela kumele impendulo yethu sinika negative 21. So u3 no sibona negative 84 divided by 3, negative 84 divided by 3 ngena la kabili ebese u6 2 so 4 8. So 3 no 28 eso sebenza nabo la ngoba u84 divided by 3 u28 sibonile. So sisebenza no negative 3 no positive 28. Asiqale ke siyabona ukuthi u28 minus 3 noma u28 plus negative 3 usinika u-positive 25. Ngakho iqiniso lelo ukuthi sisebenzisa negative 3 no 28. So it's plus 28x minus 3x. Yabona ukuthi sinika u25 lokho ekade ngikusho manje. Ebese sibhala no minus 21 wethu lana no 4x squared wethu la. Uma siqala ke si factor outer sizothi siyabona ukuthi 3 uyi factor ya 21 ngihlanganise phela u4x squared no 28 ngoba nama factor afanayo yabo. U4 no 28 banama factor to ama common factors, ama factor bawashare bobabili. Ebese u negative 3 no negative 21 nabo banama factor a common noma ama factor abawashare nabo. So plus negative 3x minus 21 yikho ngiyibeke kanje. Uyabona ukuthi ngiyayiqaqa le equation yethu. Sengithe manje 4x squared plus 28x minus 3x minus 21 into efana nokuthi 4x squared plus 25x minus 21 leyo. Uma siqhubeka ke sizothi 4x x ngoba
4x divided by 4x x plus 28x divided by 4x uba 714 7 plus singafactor out negative 3 la negative 3 ebese negative 3 divided by negative 3 x 1 plus negative 3 divided 21 divided by negative 3 7 uyabona ke ebese ke uyabona ukuthi kuwo mabili le binomial esesifomile ukuthi sino x plus 7 as a common factor nala I common into esiphuma nayo kuwo mabili amacele sino x plus 7 ngakho lowo x plus 7 singawo factor out nayo ngoba phela soloko sifactor out size singakwazi ukufactor out kuyima siqeda ke x plus 7 plus negative 3 yafana nokuthi minus 3 ngoba positive no negative unika negative bese sisuka lana ke sizo factor out lo x plus 7 sizothi x plus 7 times 4x bese sifaka lana negative 3 wethu minus 3 uma ungathembi ungayenza le equation la wenze ifoil method ubone ukuthi uzophuma nale siqale ngayo yini lapha phezulu 4x squared plus 25x minus 21 saqeda ke lapho asenze ke enye ke sizothi 6x squared plus 7x plus 1 lana ngithi kumele products isinike u1 times u6 usinike u6 lo bese uma wa edda kumele sithole u7 lo osuthathela ku7x lapha phakathi nendawo u6 lo sithathe emsethi 6 lo we leading coefficient plus 1 lo yagcinene so u-a ama factors ka7 u1 no7 ama factors ka6 1 no 6 njalo 1 times 6 is 6 1 plus 6 is 7 so sisebenzisa wona la usithi 6x squared plus 6x ngizokukhombisa ukuthi indaba plus 1x plus 1 uyabona ukuthi kune relationship la ukuthi 6x squared no 6x banama common factors u1x no 1 banama common factors nakhona yikho ngiyibhale kanje ngakho singa factor out u6 la kule part yokuqala sizothi 6x ngasa factor out 6x ebese sizothi x plus 1 ngoba 6x times 1 is 6x plus 1 ebese la kule part yesibili plus singa factor out u1 ngoba uyi common factor 1 la so sothi 1 noma ungangawubhala kayifanele x plus 1 uyabona ebese ke uyabona ukuthi nala ko amabili amacele sino x plus 1 as I common lokuzana yethu x plus 1 singathi x plus 1 bese sithi 6x plus 1 nala noma wenza ufoil method uzobona ukuthi ngempela iqiniso lento engiyikhulumayo ngizokuchazela ukuthi yini indaba ukusebenza lokho sikwenza la uma ngithi mhlambe ax squared plus b times c angifuna ukusebenzisa a no b ngoba a no b bese ngosebenzisile lapha phezulu uzoyitshela ukuthi into efanayo kanti akuyona okay othi ngisebenzisa ama variable ngingakawasebenzisi ngingathini nje ngizothi fx plus g times hx plus j ebese ngithi f h x f times x h x plus f j x ebese usithi plus g h x plus g j
Uyabona ke mase si-expandile sizothi ke fh x times x plus fj times gh konke times x plus gj uyabona ukuthi format yethu siyafana naleya la phezulu kuthi sine leading coefficient ebese sinale phaka nendawo bese sinale ekugcineni. So uGJ lo uGJ uyafana nalo 1 bese uFJ plus GH uyafana nalo lokhuzana lapha nendawo 6x lo la phakathi nendawo 6x plus 1x noma u7x yabona. So FJ A uGH B uyabona 7x u6x lo 1x so FJ u6x GH u1x. So A times B usinike uFJ times GH lo usinike uFH G J FHGJ FJGH ke ifanele order yakhona kodwa mawusebenzise nje ama alphabets afanayo. Lokho kusinike futhi nakhona uFH times GJ ngiyathemba uyayiqonda lento engizama ukuyichaza la ngokufactorize nangokugroupa sibona ukuthi mesithola ama factors kuzophuma umphumela kanjani futhi siwathola lama variables esiwasebenzisayo. Manje ngizokufundisa ke ukufactorize ngendlela ephelele, ukufactorize completely ngendlela ephelele. Lena ke indlela engizokufundisa yona yokuthi sifactorize ama equations ama leading coefficients angawona u1. Ngizothi negative x to the power of 3 plus 17x squared minus 70. Uyabona ukuthi manje sino power of 3. Lokho ngathi kuyasidida kancane noma kuyasithusa kancane ngoba phela straight wenza to the power of 3 kodwa nje ungasabi wena ngizokukhombisa. So it's minus x so factor out to negative x ngoba wonke ama factors la kune common factor ya negative x. Bese sithi x squared ngoba x squared times negative x cubed minus 17x ngoba negative x times negative x 17x is negative 17x squared plus 70 ngoba negative x times positive 70 negative 70x. Uyabona ukuthi le engi underlineile ukuthi iyafana nama equations esijwayele ukwa factor out. Uthola nje I common factor ephuma kuwo wonke ama variables osebenza nawo. Ebese ke ama factors ka negative 70 esiwasebenzisa negative 10 negative 7. 10 times 7 is 70. 10 minus 7 negative 10 plus negative 7 negative 17. So negative x minus 10 ukekeliwe x minus 7. Uyabona ukuthi iformat siyafana naleya la phezulu ekade senze khona eqaleni. Nakho ke ukufactorize ngokugroupa, factorizing by grouping. Lana besifocus